thwarted. Ngiyazi ukuthi ungenza konke. Alinakuvinjwa icebo lakho. Praise the Lord. Heavenly Father, we are gathered before the presence of Jesus. Father, we thank you for this opportunity that we could hear the word of the Lord. Be glorified and be magnified, O God, in this place. Father, we thank you for your word that you shall speak profoundly through the mouth of your servant. That glory and honor and adoration may be unto Jesus our Father, now and forevermore. Amen. Ake sishaye izandla kakhulu. Thank you so much. Praise the Lord. Now, lamagama athi ngiyazi ukuthi ungenza konke. Alinakuvinjwa icebo lakho. Bakhona abazalwane? Amazwi lawa a esiwathola kwi Gogo van Wyk kwi chapter yokugcina encwadini kaJobe. Bakhona abangcwele? Now okhuluma lamagama lawa, it is someone, bakhona abazalwane, ondlule kwi suffering noma ekuhluphekeni thina sonke singakaze sindlule kukho. Bakhona abangcwele? Uphuma nalesambulo. Hayi, bakhona abazalwane? Uphuma naso ekuhluphekeni, kwi suffering andlule kuyo. Praise the Lord. Glory to Jesus. Uphuma ne revelation. Ah, bakhona abangcwele? Hayi, i revelation mhlambe yani, kodwa i revelation noma isambulo sokuthi uNkulunkulu ungubani. Praise the Lord. Isambulo ukubona into abanye abantu abangayiboni, kodwa ibone wena wedwa. Bakhona abangcwele? Njengoba ulana, do you know ukuthi khona o water heater njengamanje? Bakhona abangcwele? Ngoba kuyabanda, but khona into oyibonayo omunye umuntu angayiboni, eyenza ukuthi noma kubanda ube la namhlanje. Praise the Lord. Glory to the King. Now, but isambulo uJobe asitholayo ngoNkulunkulu usithola esendlule ekuhluphekeni. Praise the Lord. Then usesho lamagama athi, "Ngiyazi ukuthi wena ungenza konke, necebo lakho alinakuvinjwa." Amen. So yidesire noma isifiso sikaNkuluNkulu ukuthi wonke umuntu abe ne personal, come on, revelation of who God is. Isambulo, hayi, bakhona abazalwane, onaso ngoNkulunkulu sindlula izinto ke wayitshelwa abantu ngoNkulunkulu, sindlula ngisho intshumelo ke wazizwa, ngoba usune, hayi, bakhona abazalwane? Phela ingakho uzwa uJobe ku verse number 5, mangaphosisi, ethi, "Ngangizwile ngawe ngokuzwa kwendlebe." Shuthi ngafundiswa abazali, ngayiswa ku Sunday school, ngagqutshwa, kathiwa ngiye enkonzweni, kodwa ngithe ngandlula kwi suffering, angisakhulumi ngoNkulunkulu engizwe ngaye, sengikhuluma ngoNkulunkulu, come on somebody, engimbone. I shout amen, shout amen. UNkulunkulu mawunesambulo ngaye, ingakho ukwazi ukudumisa, ngoba ubamnkosi bethinta uPaul noSilas besejele, hosana. Mawususejele angeke, oh my God, angeke udumise in prison, ejele uboshiwe, ungenayo ipersonal revelation of who God is. Praise the Lord. Umuntu one personal revelation, onesambulo sokuthi uNkulunkulu ungubani, unesibindi njengengonyama. Bangahlehla bonke abantu, umbone eqhubeka yena. Lithi iBhayibheli, ngokukholwa uMoses washiya iGibhithe, wakhuthazela sengathi uyambona ongabonwayo. Shout amen, somebody. Bakhona abazalwane. That is why phela uDavide athi, "The Lord is my shepherd, I shall not want. The Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me to lie down in green pastures and leads me beside quiet waters. He restoreth my soul. He guides me in the paths of righteousness for his name's sake. And yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for thou art with me. Your rod and your staff, they comfort me. You prepare a table before me." I come on, somebody. "In the presence of my enemies, you anoint my head with oil. My cup runneth over. Surely goodness and mercy shall follow me." I come on, somebody. "All the days of my life, and I shall dwell." Hayi, bakhona abazalwane. "In the house of the Lord forever and ever." Hayi, bakhona nabazalwane. Hayi, bakhona abazalwane. Now ufanele ube nesambulo. Umuntu ongenaso isambulo of who God is, mangabe izimpi zivuka noma impi ishisa ima ngamandla, uyayeka ukukholwa. Bakhona abazalwane, ngoba kanaso isambulo of who God is. Glory to Jesus. Kodwa umuntu onesambulo sokuthi uNkulunkulu ungubani, ungamhleba namhlanje, next week uzombona efaka iweave, engena la enkonzweni. Bakhona abazalwane, ephakamisa izandla ethi, "Akekho onjengawe nongalinganiswa nawe phakathi kwabothixo. My God, akekho olinganiswa nawe." Hayi, bakhona nabazalwane. Umuntu onesambulo sokuthi uNkulunkulu ungubani, noma ngabe ithembiso akayitholanga, hayi, bakhona abazalwane, noma ngabe akayitholile izinto eziphathekayo, glory to Jesus, umbone eqhubeka endleleni, akasaqhutshwa ukuthi, my God, khona izinto eziphathekayo, noma imoto engenayo, noma indlu enhle engenayo, noma umsebenzi engenawo, but ngenxa yokuthi ubona into abanye abantu abangayiboni. Praise the Lord. Glory to Jesus. Wambulelwe ukuthi uNkulunkulu ungubani. Bayangizwa yini abazalwane? Praise the Lord. Amen. Now la uJob ingakho ke ethi ke, "Namhlanje ihlo lami liyakubona." Ngizwe umbhali wamahubo ethi, "Kwangilungela." My God, bakhona abazalwane, ukuba ngihlushwe. "It has been good that," hayi, bakhona abangcwele, "that I have been afflicted, ukuze ngifunde izimiso zakho." Uthi, "Ngingakahlupheki, my God, ngaduka, kodwa manje there is something about suffering eyambula uNkulunkulu ngendlela obungamazi ngayo." Praise the Lord. That is why masingahlabelela sithi uyabathwala abakhe, khona okungavuka ngempela ukuthi, "Hey, ungithwalile, my God, ungithwalile, ungithwalile." Khona ongakhala ngempela inyembezi, wena oseduze kwakhe uzumangala ukuthi ngengoma nje ethi uyabathwala bakhe, sengaze kanti khona into evukayo ukuthi, hayi, ungithwalile, nokuthi ngila njengamanje angazi ngifike kanjani. Ah, praise the Lord. Somebody shout amen. Awutshela oseduze kwakho uthi, "Ngumuntu wecebo, ngumuntu wecebo." Praise the name of Jesus. Glory to the King. Bakhona into abazalwane? Somebody shout amen. Somebody shout amen. Ngingumuntu wecebo, alinakuvinjwa icebo lakho. Ngiya uthola irevelation, uthola isambulo. Isambulo mntakaKhumalo ngathi sikufuna wedwa, ngoba uNkulunkulu ukufuna wedwa. Bakhona yini abazalwane? Uyangizwa yini mntakamngomezulu? Lithi iBhayibheli bangcwele, uJakobe wathi esezohlala noEsau, wawelisa konke esemfuleni iJabhoki. Wafike wawelisa konke, ngithi Genesis 32. Uma ngabe sewilise konke, ngithi una uverse number 24 uthi wasala yedwa. Ah. Bakhona yini abazalwane? Awukhumbuzo seduze kwakho ukuthi ungamangali mawusele wedwa. Ngesikhathi uthi mawufonela umfundisi, umfundisi akatholakali. Kwesinye isikhathi kufuneka wena wedwa. Sabathe uyamxhuma umfundisi, angaxhumeki umfundisi, kufuneka wena we wasala. Verse 24, wasala yedwa, wawelisa omkakhe bobabili, wabawelisa ngaphesheya, wawelisa imfuyo yonke anawo, wakuwelisa ngaphesheya, waze wabanikeza ama-instructions ukuthi nina nizohamba ngaphambili, manihlangana nomfowethu iso nizothi, kodwa yena wasala sekuwele konke, wasala ngemuva yedwa. Ungawazondi ama prayer warriors, ungabazondi omama umdakane mawuthe uthi uyabaxhuma awangabathola. Kwesinye isikhathi uNkulunkulu ufuna wena, my God, moya oyingcwele ufuna wena. That is why ukukholwa mawuzobenza ngobungani, you will fail endleleni. Bakhona abazalwane? Yingakho uPetru noJohane beye ethempelini ngehora lokukhuleka, bahlangana nendoda eyishosha. Uthi uPetru, isiliva negolide anginakho. Thina sithi wathi isiliva negolide asika, kanti wathi anginakho ngoba angimazi le ngihamba nayo ukuthi namhlanje umi. Ingakho ethi, that's why ethi such as I have, lokhu enginakho ngikunika khona. Ay, come on somebody. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, rise and walk. Nakhe singakubonanga ngesikhathi uJakobe esewelise konke. Lithi iBhayibheli alisho ukuthi kwalwa naye, lithi kwabambana. Ah, come on somebody, praise the Lord, glory to Jesus. Angithi ngixakwe lo mbhali othi kwangilungela ukuba ngihlushwe ukuze ngifunde izimiso zakho. Ukusho ukuthi ngamanye amagama, ekuhlushweni, hayi, bakhona abangcwele, waba wa realize kodwa ngathi lokuhlupha kuzongifundisa ukuthi uNkulunkulu ngubani. Akusiyona impi ejwayelekile lena. You see, kuJobe, uJobe uNkulunkulu wayevumele uSathane. Izimpi zikaJobe nokuhlupheka kwakhe kwakungavelanga kuJehova, kodwa uJehova wakuvumela ukuthi kwenzeke. Ngizwe uPaul, Romans 8:28, ethi ngokuba siyazi ukuthi kwabamthandayo konke kusebenzelana, my God, kube ngokuhle. Bakhona yini abazalwana abangizwayo? Praise the Lord. Ngithi ungabalekeli impi, ngoba uma ubalekela impi ulahlekelwa isambulo sokuthi uNkulunkulu ungubani, who God is. Wabalekela impi, wabalekela ukuhletshwa, wabalekela kulowa mndeni okuhluphayo, wabaleka, sowubalekelwe ukwazi ukuthi uNkulunkulu ungubani. Kanti empini ila uJehova, come on somebody, ezambula khona ukuthi who he is. Lithi iBhayibheli bazalwane, kwabambana naye, hayi ukuthi kwalwa naye, kwabambana naye, indoda angayazi naye kodwa yabambana naye. Lithi iBhayibheli kwaze kwasa silokhu zibambene. My God, my God, silokhu zibambene nje. Wasophela u2024 silokhu zibambene, kwaqala u2025 silokhu zibambene nje. Ungabona abantu begqoke kahle bese enkonzweni, ucabanga ukuthi konke kuhamba kahle. Abanye babambene njengamanje, ukuthi abanye abakhulumi nje, ukuthi basho bathi, hey madoda, hey, sekuze kuyasa silokhu sibambene. Omunye ubenethemba ukuthi ayiyaphela lempi, nango-2025 ayikapheli. Ngibuhlungu ukusho ukuthi mhlawumbe kusangenzeka nango-2026 sibambane. My God, glory to Jesus. Awutshela oseduze kwakho, kodwa ubugunqugunqu mangisuka lana, ugunqugunqu. They wrestled, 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 kwabambana nayo indoda, zabambana, kwangathi uyamhlula, kwangathi ubuya ngaphezulu, kwangathi uyamhlula, kwawugunqugunqu. Wangena esibhedlela, wathi ubheka isibhedlela, kwahlupha ingane, wathi ubheka ingane, kwavuka ikweletu, kwathi ubheka lokhu, zabambana. Wathi impi yadlula ngo-12 wasebusuku, yaqhubeka silokhu zibambene. Kodwa ngesikhathi zibambene, kwavuka isambulo sokuthi engazuthi akusiyona impi ejwayelekile lena. Ngike ngalwa nabantu, kodwa mangithi ngiyayifila lena, mangithi ngiyayizwa lempi, shout amen, shout yes. Mangithi ngiyayizwa lempi, ngathi ngibambene noJehova lana, ngathi ngibambene noSomandla kulempi yanamhlanje. Ngike ngabambana nabantu, kodwa lena yanamhlanje akusiyena umuntu. Ayitshela oseduze kwakho, wathi akusiyena umuntu lo, ngibambene noJehova, ngibambene noSomandla. Nabazalwane abasekho eduzane, nomfundisi akasekho eduzane, kodwa lempi engibambene nayo. That is why masekusa le ndoda imbambe esikhoxeni senyonga, at the jaw of his hip, uyakhinyabezeka. Mayesekhinyabezekile, shout amen, shout amen. Mayesekhinyabezekile, akasakwazi ukuhamba kahle, kodwa wathi, ngizwile kulempi le ukuthi bengasiyona impi ejwayelekile le. Ngike ngaba seyimpini before, kodwa le bengilwa noJehova. Ithema isimkhinyabezile indoda, wayibamba. Hayi, shout amen, shout amen. Wayibamba, wayibamba, wathi angeke ngikudedele. Hayi, shout amen, shout amen. Ake ubheke phezulu, uthi angeke ngikudedele ungakangibusisi. I won't let you go until you bless me. Ngamanye amagama, kulempi engibhekene nayo. Hosana, shout amen, shout amen, shout amen. Ebazalwane, come on somebody. Thank you, daughter. Kulempi engibhekene nayo, kulempi engibhekene nayo, khona isibusiso efanele siqhamuke la, ngoba kusiyena umuntu lengibhekene naye, ngibambene noJehova. I'm here to declare ukuthi lezibusiso obuyijaha, ungabe usayijaha endaweni eziningi. Wena bambana naye nje, babambana naye, wathi angeke ngikudedele. Ungasho kanjani kumuntu obulwa naye, an enemy, a foe, uthi angeke ngikudedele? Usho kahle ngoba uzwile ukuthi akusiyona impi ejwayelekile le, ngibambene noJehova la. Bakhona imfundisi abathi, "Mfundisi, ngike ngabambana noJehova, sabambana noJehova." I'm here to tell you ukuthi mangabe uke wabambana noJehova, something is gonna come out. Ayitshela omunye, wathi something is gonna come out. Angikwazi ukuhlupheka kangaka kungaphumi lutho, angikwazi ukuhletshwa kangaka kungaphumi lutho, angikwazi ukugulelwa indoda kangaka kungaphumi lutho, angikwazi ukuhlukunyezwa ingane kangaka kungaphumi lutho, angikwazi ukugula kangaka kungaphumi lutho. Khona rakhamantalabosaya, khona okuzophuma kulempi le. I'm here to declare, bazalwane, ukuthi kulempi obhekene nayo, shout amen, shout amen, kuzophuma ucustard and jelly kulempi obhekene nayo. Awutshela seduze kwakho, wathi ungabisabaleka, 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 ungabisabaleka. Ama-chocolate eclairs azoqhamuka kule mpi obhekene nayo. Upudding okade kwasuwufuna uzoqhamuka kule mpi engibhekene nayo. Wena wathi ngeke ngikudedele. I shall not let you go until you bless me. Ngizobambelela until shakhandela, until ngize. Hayi, bakhona yini abazalwane? Bakhona yini abazalwane? Ngamanye amagama, mawubona umuntu ebusiseka, wokumbuza ukuthi usundlule kuphi nakuphi, ngoba kuyenzeka wena ubheka i-end product kanti khona la iqhamuka khona. Ucabanga ukuthi lo wahlabelela wathi, "Namhla Nkosi siyamangala uma sibheka emuva, ukube wena ubungenathi." Ngithanda lo othi ukuba inkosi uMoya oNgcwele ebengemanga ngakithi, ngabe sihlulekile. Ukube wena Jehova wawungamanga ngakithi, ngabe saba yimpango yezwe. I feel like preaching, bazalwane. Kwathi ngishumayele, bazalwane. Glory to Jesus. Ngoba khona besethi ulahla ithawula right now, bengizothi ungabe salahla ithawula. Something is gonna come out. Let iBhayibheli, "Weeping may endure for a night, but joy comes." I shout amen. Ngamanye amagama, umuntu uma ethola ipost, ubokumbuza ukuthi, "Where have you been? Usundlule kuphi? Ngoba mina ngifuna le end product, kodwa iprocess ondlule kuyona." Ay, come on, somebody shout amen, shout amen. Ebazalwane, ebazalwane, kwathi angishumayele, kwathi angishumayele. Glory to Jesus. Ngoba sengiyazi ukuthi alinakuvinjwa icebo lakho, ngokuba ngiyazi ukuthi ungenza konke. Athi umfana uJobe, "Namhlanje mina ngiyazi." Angazi noma wena uyazini, kodwa mina ngiyazi ukuthi ungenza konke. Mantombazane, mantombazane, kulawo makhona enhleli kuwo, ngizonitshela ukuthi angenza konke, angenza konke. Angazi wayebonani uJobe mayethi ungenza konke. Haleluya, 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 haleluya. Anginayo i-keyboard namhlanje, ake ningibheke bazalwane. Ngithi haleluya, haleluya. Ungenza konke, angenza konke. Uyangena esibelethweni sesalukwazi sina 90 years sikhulelwe. My God, uyawahlukanisa amanzi olwandle olubomvu, ngoba angenza konke, angenza konke. Ngisho amathambo omileyo, uthi angaphila yini amathambo? Angazi wena owaziyo, ngoba wena ungenza konke. Profeta uthi, "We mathambo omileyo, zwanini izwi likaJehova." Ngiprofetha kumathambo omileyo. Zwanini izwi likaJehova, nina mathambo omileyo, zwanini izwi likaJehova. Nkosi Nebuchadnezzar, asidingi ukuphendula kule ndaba. UNkulunkulu esimkhonzayo unamandla. Ay, my God, ay, my God, my God, unamandla okusikhulula esandleni sakho noma kungenjalo. My God, my God, noma kungenjalo, noma kungenjalo, makuthi akasikhululanga, hayi ngoba bengeke akwazi ukusikhulula. Glory to Jesus. Sengiyazi ukuthi ungenza konke, alinakuvinjwa. My God, kuzokwenzeka kanjani lokhu kimi, ngoba indoda ngiyazi okungenzeki kubantu? Glory to Jesus. Okungenzeki kubantu, my God, my God, okungenzeki kubantu kuNkulunkulu kuyenzeka. Sengiyabona ukuthi ungenza konke noma indoda isineyinsuku ezine ifile ilele. Ah. Praise the Lord. Praise the Lord. Glory to Jesus. Glory to Jesus. My God. My God. Now, uthi alinakuvinjwa. Hayi, bakhona nabazalwane. Alinakuvinjwa icebo lakho. Hey. Bake bathatha icebo. Ayi, amen. Bake bathatha icebo. Bethi bayalivimba. Balifaka engcwabeni. Hey, amen. Balifaka engcwabeni icebo. Bethi bayalivimba. Kwasho ukuthi inhloso yabo ukulivimba icebo. Bafaka number 1 itshe. Glory to Jesus. Ukuthi noma ngabe icebo lifuna ukuphuma kodwa lingaphumi la namhlanje. Bafaka itshe, come on somebody. Bezama ukuvimba icebo. Bathi sebefakile itshe, my God. Bafaka amaphoyisa ukuthi awagade icebo. Glory to Jesus. Ukuthi noma ngabe icebo liyafuna ukuphuma kodwa lingaphumi. Kwalona icebo sebelicrucifyile, bayidabula inyama yalo ukuthi noma ngabe liyaphuma kodwa lingaphumi. Akekho ongaphuma inyama seyidatshulwe kanje. Ngizwe uThomas ethi alikwazi ukuphuma icebo mangingabona mina yena ngifaka izandla emanxebeni, ngizokholwa, ngoba ngeke lithi icebo selidatshulwe kanje lafakwa engcwabeni, kwabekwa itshe, kwabekwa amasotsha, kodwa icebo kwadlula the first day, kwadlula the second day, on the third day. Awutshela oseduze wakho, umbambe ngesandla engathi uyasiphula, uthi liyeza usuku lwesithathu, liyeza usuku lwesithathu, liyeza usuku lwesithathu. On the third day, sibahle, lavuka icebo, ngoba alivinjwa icebo, alivinjwa ngamatshe, alivinjwa ngamasosha. Laphuma icebo, laphuma engcwabeni icebo. Noma bangakuvalela engcwabeni, mangabe ungowecebo uyaphuma engcwabeni. Sebelivalile bethi angeke uphume, ungena la kuthiwa kungenwa khona, uphume la kuthiwa kuphunywa khona. Ngingowecebo. My God, my God, my God, my God. Bakhona nabantu becebo. Glory to Jesus. Lalela ndodakazi, lithi iBhayibheli asikho isikhali esenzelwe wena esizophumelela ngoba ungowecebo. Sizokhandwa isikhali, kodwa mangabe ungowecebo, noma sesikhandiwe isikhali asibe sisaphumelela. Awumemeze uthi ngingowecebo, ngingowecebo. Noma isikhali singakhandwa kodwa ngiyaphuma, ngoba nolimo olungivukelayo liyahlulelwa. Shout amen. Aningihlohle phela bazalwane. Wathi nishumayela, wathi nishumayela, wathi nishumayela. Sengiyisilenda phela manje, sengiyisilenda manje. Umoya usapheli mangishumayela. Ngangiphelelwa umoya kudala, kodwa iweight yehlile manje. Ngingashumayela kuze kube ntambama, amafutha wasekho. Ngingowecebo bazalwane, ngingowecebo. No weight formed against me. Awekho amafutha that is formed against me that shall prosper. Shout amen, shout amen, shout yes, shout yes. Ngingowecebo, ngingowecebo. Kwathi uIsrayeli sebemhluphe eGibhithe, badabulisha umthwalo. Kwathi bedabulisha umthwalo, lithi iBhayibheli kwathi ngokubahlupha kwabo kwayikhona abantu kakhulu. The more they afflicted them, The more they multiplied, the more they grew. Shout amen. Shout yes. Into ekwenza uphumelele in the midst of adversity, izitha zakho, bazalwane, thina sihamba phambi kwezitha zethu, sihamba phakathi kwazo. Wababduma, do you know ukuthi khona abantu abangakufuni wena ohamba phakathi kwabo? Awazi ukuthi abakufuni, kodwa ngenxa yecebo udabula phakathi kwabo, usebenza nabo. Abantu babebheka ulwandle, bamcimfela amathe, bathi ucabanga ukuthi uyini, kodwa kwathi ngokubahlupha kwabo kwayikhona abanda, kwayikhona besabalala. The more they afflicted them, the more they multiplied and grew. I'm here to declare ukuthi usazosabalala, usazo-multiply. Glory to Jesus. My God, my God, my God. Praise the name of Jesus. Praise the name of the Lord. Glory to the King. No. Bakhona omama, ngithi abana abantwana. Wakwaholelwa ukuthi uncelise ingane yakho. Abangizwa abazalwane. Ngithi mina uthola isalary. Hayi ukuthi uyasebenza. Uthole a salary. Ngisho a salary yokuthi uncelisa your own child. Abangizwa abazalwane. Mama Maduna, they are lost. Wake wayithola yini salary yokuthi uncelisa yo ngishiza ngishezalo wena? Uthole isalary, pay slip monthly yokuthi uncelisa ingane yakho. Ngikubone mina kumuntu wecebo, ngoba kuthe makubulawa ingane zabafana, lo mama wayizala ingane, wathe mebona ngeke ngisakwazi ukuyifihla, wayithatha ingane wayifihla emanzini. uMoses igama layo. Wayifihla emanzini, kanti udadewabo kamama umye at a distance, uthi ngifuna ukubona isiphetho salento, ukuthi le ngane iyafa yini, nangu sisebulala ingane emanzini, ngifuna ukuyibona. Kanti ngesikhathi ayifaka emanzini, kuqhamuka indodakazi kaFaro izogeza. Mayibona ubhaskidi, ithi aningilethe lo bhaskidi. Yathola ingane phakathi. Ithe isabamba ingane, kwenza umamncane wengane wathi, "Mina ngiyamazi umama ongakuncelisela lengane lena." Wathi, "Awuhambe uyongilandela yena." Wahamba wayolanda uma kaMoses, akazi ukuthi uma wengane. Wathi, "Lalela, ngicela ifavor yodwa. UmHebheru lo, umIsrayeli lo, manje mina ubisi lami lizosuke liphambane, kudingeka ubisi lomHebheru la. Hamba uyongincelisela lengane, mina ngizokukhokhela." Ah! Wawaholelwa, uholela ukuthi ukuncelisa ingane yakho. Uma kaMoses wathola isalary, wathi, "Hamba ongincelisela lengane, mina ngizokuholela," ngoba uJehova uvula indlela ehlane kwahlonga sini. I shout yes. Ngathi kuzosa ke namhlanje, ngathi kuzosa namhlanje. Ngizwa amandla wabazalwane, ngizwa amandla wabazalwane. Khona indlela eyivulekayo, khona indlela eyivulekayo ehlane kwahlonga sibi. Nangu uJehova enza abantu abangaqualify baqualifya. Shout yes. Hallelujah, hallelujah. Hamba nalengane ungincelisele yona, ngizokukhokhela. Glory to Jesus, glory to Jesus. My God. Hey, umbayimbayi, umbayimbayi, sasithi umratarata. Praise the Lord. Ngiyazi ukuthi ungenza konke. Ake sime ngeenyawo. Yini le ekubonakala ngathi ayenzeki ofuna kwenzele yona? Ngicela uze la i-altare nayo. Ngiyazi ukuthi ungenza konke. Come, come to the altar. My God, my King. Wozophamisa izandla zakho. Come. Praise the Lord. Lift up your hands. Ngiyazi ukuthi ungenza konke. Hey. Mfundisi Magubane, abazwana abalizwa leli gama lithi konke. Ngiyazi ukuthi makufanele uvule amanzi olwandle ungawavula. Ngiyazi ukuthi yini le fanele ayenze. Hayi, ngisho konke, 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 konke. Ngicela mamkhanyeze ngaphambili. Come. Praise the Lord. Angisoze ngikhonze enye inkosi, angisoze, angiso. Lift up your hands. Ngegama lika Jesu Kristu ophilayo. Thank you, Jesus. In the name of Jesus. Ngegama lika Jesu. In the name of Jesus. Bless you, daughter. In the name of Jesus. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. In the name of Jesus. Ngegama lika Jesu. Mina angisoze, In the name of angisoze Ngegama lika Jesu. In the mighty name of Jesus. Umlilo namandla in the name of Jesus. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Yebo, Ngegama lika Jesu. angisoze In the name of ngikhonze Jesus. inkosi. Ngegama lika Jesu, in the name of Jesus Christ. Angisoze. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus Christ. In the name of Jesus. Yebo, angisoze, In the name of Jesus. angisoze Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. ngikhonze In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Ngegama lika Jesu Kristu ophilayo. In the name of Jesus. Uthando Ngegama lika Jesu. lwami. Ngegama lika Jesu. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Ngegama lika Jesu. In the name of Jesus Christ.